Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubona ufishi. Ukubona ufishi ephusheni kuvamise ukuvela njengesibusiso, isaziso, kwesinye isikhathi kube isixwayiso. Ufishi ephusheni uvamise ukumelwa impilo noma inzuzo. Uma uphupha ubona ufishi ubukeka kahle noma umuhle, lokhu kungasho ukuthi kukhona izibusiso ezizayo empilweni yakho. Uma uphupha ubona ufishi emanzini acwebile, lokhu kungabonisa ukucaciseleka nokuhlanzeka komoya wakho. Kungabonisa ukuthi uhambo lwakho noma izenzo zakho okanye izinqumo zakho zempilo zihamba ngendlela efanele. Kodwa-ke uma ufishi usemanzini angcolile noma ufile, lokhu kungasho ukuthi kukhona okuthile okudinga uvuselelwa empilweni yakho. Mhlawumbe amaphupho akho, ithemba lakho noma ubuhlobo obuthile sekuyisikhathi sokuvuselela. Kwesinye isikhathi ukuphupha ufishi kungasho ukukhula, ikakhulukazi uma uphupha ubona ufishi ungaphandle kwamanzi noma uphumela ngaphandle kwamanzi futhi uze uwuthinte ephusheni. Uma-ke uphupha umuntu ekunika ufishi, lokhu kusho ukuthi kukhona ozokusiza noma ozokulethela ithuba elisha. Kodwa-ke uma othile ethatha ufishi wakho, qaphela, kungaba isixwayiso sokuthi umuntu oseduze angakuthathela ithuba noma umusa wakho. Ngamafuphi, ukuphupha ufishi kungabonisa ubuhle, ukuchuma kanye nokuphila okusha. Siyabonga, nisale kahle.